Baba Thixo Somandla boMvelinqangi, ngiyakhuleka selifikile lelo suku oluyisiqalekiso, bengingazi izosheshe lifike kanje. Nkosi yamakhosi, ngiyakhuleka, ngiyazi sinomngani wami uMsheli, sihluphile kakhulu, sihluphile, siphendula othisha, sigibela naphezu kwamadeski uma kwaphuma uthisha, sicula amaculo omzabalazo, iy'ngane zisibiza ngama-ghost, sitshontsha ngisho ama-calculator. Hawu, angiyiphathi-ke, angisayibali-ke makukhala insimbi nje ye-break, ithina besifika sibo number 1 kwi-FIDA. Oma-antiza bese besazi nje, sifika nesikhaftini sethu sa-ice cream. Ngiyazi ukuthi othisha abaningi bebengizonda, kodwa nami bengingazi ukuthi lizosheshe lifike kanje lolu suku. Ngicela ungisize isalukazi sami singaphoxeki, sesikhuleke kakhulu, sililindile lolu suku, sikhulekela lolu suku. Ngiyacela ukuthi singaphoxeki, ngibuye noma nawo u-H, singajabula kabi, iqhude ngingalidla nedombolo. Ngiyabonga Mvelinqangi, amen. Hola. Ngithanda. Isithini uqhamukaphi? Hayi, ngiqhamuka la kosigere mfethu. Hey. Koke. Yeah. Mfethu usikhiphani lapha? Sengivele nami ade ngisawuzulisa yabo. Shaya uzulane nje lapha esangweni. Ngathi uma ngi-check-a kahle yonke into ukuthi hayi bo. Ngiyabona lapha, hayi bo. Ulento uSimphiwe benoGugu bebejabula mfethu. Hayi, kahle nathi obvious mfethu. Azishayile. Okay. Nami ngibuke leyo nto ngathi hayi Hayi, futhi siphasile. futhi uyishayile uma kwenzeka kanje. Asishayile. Mapase labo. Cause umuntu engamnakanga kade ejabula uyonela vele ubesiphetheke, nawe uyazi uphase wonke amathemba. Ya, hayi kodwa nje ayi-showcase, hayi sasihambile. Yazi into ezingabe ngile la eduze kanje, manje ngibona isikhathi kusa-early. Ya, nami bengisawushaya ididisa mfethu. Eyi, nami angisilandanga vele nami istatement sami yabo. Ile shane sami sidengidi lo wemethe. Ah, ndoda. Hayibo, besingamngeni phela lo. Bhaka Hlobo. bhaka unyaka wonke Ah. kamuntu. Eyi, Inkinga nayo ibivele ingene. Sekuzoshaya ibite nje. Ayi zizoshaya ifida, hayi. Maye ngeke. Ngeke singababoni oma antiza Hawu, phela. ngeke singababoni. Eyi, noma isidombela mfethu lo. Inkinga yakhe mfethu bekhuluma kancane kodwa eish, Lo physics. lo we-physics eyibo. Ayi. Ayibengazwakala Ayi, ngiqamba bengazwakala. amanga nami mfethu. Hayi kodwa mfethu alikhona ithemba. Ngenzeka. Eish. Ya. Uthi Asingalilahli. phase laba. Asingalilahli ithemba mfethu. Eyi. Mm. Ziyakhala la namhlanje kodwa. Eyi, Hey kodwa yasithembe, sithembe, sure. Khona. Yazi ukuthini mfethu, umuntu akayifaki ngoba vele kusa-early yabo. Ayosibakhula yabo. Sobabona sesibabona kodwa ngothando, kodwa ngibone kusagcwele kwesigele yabo. Yasuka nje mase Ya, sekushaya umoya. Ya, sekushaya umoya sekuyithinga kuphela. Hey, Ngizokubamba bra. Mosha, Sharp, mosha. sharp. Alikhona ithemba. Ya, nami angililahlile mfethu. Eyi, Hayi, mosha. Sharp.